Indaba enkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva enhla nasezansi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika nangaphandle kweNingizimu Afrika. Afrika yonke siyabingelela kakhulu. Sithemba abantu baphilile-ke bakahle nezulu kwezinye zey'ndawo liyanetha, kwezinye zey'ndawo kunomoya njengoba sazi sonke ukuthi uNtulikazi. Ngapha-ke sithi inyanga kaJulayi inyanga yokubuyisa imali ey'bhika ya. Sithemba ukuthi nishaya bafowethu, sithemba ukuthi bonke abantu bakahle, sibonge support, sibonge indlela enisithanda ngayo nama-comment enu nokusubscribe nje nokulike niqhubeke. Abanye-ke siyezwa kuthiwa banokudideka ngenxa yokuthi ziningi iy'ngane esesiyizele esey'kopela kithi wonke into eziyenzayo ngazama ukuthi ungadideki. Kuse-Black Life leyo udumo, uma ungekho la kwi-Black Life ulapha kwi-Black Life Plus la sikhona uyasithola sithe nzi phansi sikwethulela iy'nhlelo zethu. Namhlanje-ke siphinde sabuka igama lami King Sichaka Mwakaluka. Lolu hlelo-ke libizwa ukuthi uthakathwa ngubani. Sizozwa-ke udaba lesihambeli sethu namhlanje sizwe ukuthi uthakathwe ubani. Sawubona ma. Yebo, Ninjani? sikhona njani? Hayi sikhona. Ake sizuma ukuthi uvelaphi, ungubani, uze ngani. Mina ngingubuselaphi ngokaMnyandi kaMaphumulo. Hlala eMagwaveni. Yeah. Sisebenzela othongathi nosisi bami ababili. Oh yeah. Lapha la ukhulele khona ukufunde khona yonke into yenzeka khona noma kukhona okwenzela eThekwini. Akukho engikwenze la eThekwini. Shuthi ngafunda amabanga amancane, ngafunda eNtuli. Ngasuka eNtuli ngafunda eSiyoni kaNgcongangconga. Okay. Ibinjani impilo ekhaya mhlawumbe enikhula njengoba usho ukuthi ngikhule nosisi bakho nayo yonke into nabazali bekunjani? Zalela esithenjini awuzalanga kusona kwenzakaleni? Angizalelwanga esithenjini kodwa benginabo okhulu bami bebabili. No. Kodwa yonke into ibihamba kahle kunokubambisana kuyonke into esiyenzayo. Sivuka ekuseni sihambe siye emasimini manje sihambe siye esikoleni. Yeah. Sisuke emasimini sihambe siye kogeza emfuleni bese siyabuya siyaqoka sihamba sesikoleni. Kuyinto nje sisterhood nokuthi niyazana nani nani. Yebo besazana kakhulu sibambisene nezingane zakakhulu omncane nazo sizwana nje kusihlukanisa. Ke masingene straight odabeni nestory sonke usithathe from eqaleni kuze kube sekugcineni ukuthi kungani la Black Life oba siyazi umuntu mayela ezosichazela ukuthi uthakathwa ngubani. Suke sizoza udaba olushaqisa sibabaza singaqedi. Qala ke masizwe ukuthi uze ngani. Udadewethu ongangimisanga kahle. Sasuka emakhaya siyovula ibhizinisi ngokubambisana. Uthe masifika la isebenzela khona wasola ukuthi yena imini engimthakathayo. Osho ukuthi kwangabe busababikho ukubambisana kusukela lapho wasesuka wayesebehamba izinyanga. Ngayibona nami izinto engasahambi kahle noma ngidayisa ngasadayiseki kodwa makukhona yena kuthengwa. Ngakhetha ukuthi-ke asihlukane ngendawo yokuhlala naye ahlale la ahle khona nami ngihlalela ngihle khona. Waphuma-ke wahamba waye ezinyangeni-ke ngabona ukuthi uyangigadla nami ngaphuma ngaya kowami umuntu ozongisiza. Bafike ngacupha-ke nami. Bayithi uthi uyangigadla izinto yibuyele kuyena. Yeah. Wabe sehamba etshela abantu ukuthi mina ngiyamthakatha kanti mina bengamthakathi lezi zinto asuke yena angigadla ngazo bese yibuyela kuyena. Uyibuyisele emuva. Yebo. Imake mhlawumbe sitshele kahle ukuthi nasuke emakhaya nezeThekwini nodadewenu afike ngasebenza nenzani umsebenzi imuntu ngoba phela abaningi abantu bayasebenza abanye badayisa ngemzimba sikhuluma bayasebenza nabo nanenzani. Siyapheka. Okay. Siphekela umphakathi. Yebo emarenkini. Oh navula indawo ukudayisa ukudla ndayise emarenki. Yebo. Okay. So ukusebenza kwenu usithatha usibeke eqaleni kwakho kwakuhamba kanjani andokuba kube nenkinga le. Kwakuhamba kahle kakhulu naye sizwana njena mangabe naye edayisile angikhombisa imali ukuthi nayi imali esiyisebenzile namhlanje ngelinye ilanga isikhoma efuna isihlale kuyena ngelinye ilanga sihlale kumina. Nami futhi mangabe sengidayisile ntambama siyibala imali nathi imali esiyisebenzile namhlanje. Hayi uthe gcina lapho uthe masinga kumina isikhwama ama-customer engathengi. Masiphethe yena ama-customer athenga. Egcineni akasafuni nemali ngoba uyena osebenzayo mina anginayo iprofit emsebenzini. Sure. Ninazo izingane? Yebo sinazo. Ziphila nhloboni ihlala ekhaya ihlala nani zidlala? Ezincane zihlala nathi, ezindala zihlala emakhaya. Yebo. Ekseni imini ngihambisa ingane ecrash, ntambama ngiyilande. Hayi ngithe mase ngithi ngiyayilanda ingane yakhe ntambama.
abangisavuma ukuthi angiyeke uzoyilandela ngoba ngoba mina ngiyamthakatha. hawu Hhayi, uma ngabe sengithi ngiyam-ayinela nginjwayele ukuthi yena uyethi egeza ngibe ngi-ayina athi angiyeke uzoyi-ayinela. Lapho ngabona khona-ke ukuthi hhayi kushuthi kushubile. Ngabuza komunye udadewethu ukuthi kwenzenjani? Washo ukuthi wathi afune ngithinta iy'nto zakhe ngoba mina ngiyamthakatha. umthakathelani ba Angikaze ngimthakathi. yini pho yayenza ukuthi athi uyamthakatha wayebonani yini esumehluko yayenzeka wena uyenza kuye Ngisola ukuthi uwumuntu onomona shuthi mangicabanga ngoba besithi isikhwama mase kumina imali ibe ningi, mahambe sekuyena imali ibe ncane. oh yeah Manje usefuna ngazi ukuthi emehlweni abantu kube ngazi ukuthi yimina engimthakathayo. aha Useyasuka useyangithakatha. Mase ngiyicupha eseyibuyela kuyena usethi mina ngiyamthakatha. Abantu kusefanele bekholwe ukuthi mina ngoba ngiyamthakatha. niyathakathana manje nawe uyakhala nawe uyakhala Hayi shuthi siyagadlana shuthi. awungithatha ungibekeke kuyijeni mhlawumbe noma uhambo lwenu ke senithakathana kunjalo kusebenzeka kanjani ngoba uyasho ukuthi sebenzele endaweni eyodwa futhi nisebenza ngey'nto ey'zodwa nisebenza kanjani njengoba isimo sasikanje Hayi akusebenze ngenhlobonhlobo nombani udonsa ngendlela yakhe nomunye udonsa ngendlela yakhe makufika i-customer nombani ugcima aqala aye kuyena aye kulona ngoba manje nombani seyiphathela isikhwama akusekho ukuthi imali siyikhiphe sithi nayo imali esiyisebenzile namhlanje noma usesebenzele esikhwameni sakhe. Manje sekufanele makuqhamuka i-customer sibange i-customer manje. ngesikhathi yena sekuthakathile kwakwenzakalani kuwe in terms of ibhizinisi mhlawumbe nokusebenza kwakho kwakwenzakalani Ngavele nje ngaba nokukhupha ebusweni ngavela iy'nduna nabantu mangithi ngiyakhuluma nalo i-customer ngithi ngiza kulona livele lijike liphindele emuva lingabe liseza kumina. mawuxoxa naye ngalokho uyakwazi akakwazi thini into yakhe Bephika yena ethi akazi. Kodwa kuyena mangabe kuyena ophethe isikhwama kufuneka ama-customer eze kuyena. so wena ufika kanjani esinqumeni sokuthi nawe uthakathe back Kahle kahle ngangaqondile ukumthakatha ngangiya kocupha kahle kahle. Ukuthi ngacupha ukuthi ongenza okubi kubuyele kuyena. Okusho ukuthi kwabuyela kuyena-ke. Nami-ke ngaqhubeka-ke ngangabe ngisamake. Avuke ekuseni ahambe eyochela nami ngivuke ngihambe ngiyokochela. nishintshana ngokuchela Yebo. nichela endaweni eyodwa kusebenzela Yebo, sichela endleleni eyodwa. hawu hayi ningabakhunkulu shame nithakatha ngezinga eliphezulu manje njengoba-ke sekwenzeka lokhu ingqigonqo niyathakathana omunye ungevuka ayochela nawe uhambe uyochela laphaya endaweni enisebenzela kuhamba kanjani qhubeka esinormal abantu basathenga kwenzakala Bayathenga abantu kakhulu kodwa nombani sesebenzela esikhwameni sakhe. Akusekho ukubambisana njengasekuqaleni. Kanti lento abazali iyabahlukumeza. Bayafisa ngathi bengahlala nathi phansi bexoxe nathi ukuze sikwazi ukubuye sisebenze njengendlela ejwayelekile. yeah Ngoba mase kufanele kuthenge ukudla kuye ekhaya noma bazoqhamuka yakhe igrosa noma baqhamuke neyakhe igrosa ngoba akusekho ukubambisana njengasekuqaleni. jo kuyogcola ama-rice ekhaya niqhamuka nento efanayo ngenxa nisaxoxi Yebo, akekho otshela omunye ukuthi yena uthengeni noma uthenga ngendlela yakhe. isimo sabatwana-ke labani bazale sinjani njengoba nina nje ningasatholani kanje Hhayi abantwana abanankinga nami mangabe ngikhuluma nabo siyaxoxa nje kamnandi. Mangifuneka ngigeze noma kuthiwa umakho uyanqaba yena uyakhala kodwa yena abantwana abanankinga. Inkinga ikuthina sobabili. okay njengamanje-ke mangenze ngi-understand ngoba uthi lento uyenzile ngenxa yokuthi ubuthi uphindisela kumuntu noma mhlawumbe uyayiqinisa yini ekukhathazayo manje ngoba phela vele lento yenzeka ngendlela ofisa ngayo Ngangaqondile ukuthi egcina sengimenza ukuthi agule naye ngendlela okwenzeka ngayo njengodadewethu. Kodwa manje ayisekho indlela engingenza ngayo ukuthi ngibuyele emuva ngoba naye yamile uyagadla kimi. Nami kufanele ngiyiqinise ukuze kuthi uma igadla kubuyele kuyena-ke ukuze naye ayeke ukungigadla. noma sewazi ukuthi udadewenu uyaqhubeka Nawe uyazi ukuthi udadewethu kodwa uyaqhubeka uyangigadla. okay abazali-ke uthi anikaze nibaxoxele kodwa kuyabonakala ukuthi anizwana Yebo, ukhona mhlawumbe omunye okwampotshozela ukuthi ube nenkinga wasewenzani noma mhlawumbe yinto nje ekuwona ngaphakathi Hhayi ngakhuluma nalo munye udadewethu ngamtshela ukuthi njengoba enza kanjena nje udadewethu nami ngizohamba ngiye kumuntu ngiyiqinise ukuze uma igadla kubuyele kuyena. Wamtshela-ke kusho ukuthi ngoba uthe masegula bese ehamba etshela abantu ukuthi yimina engimthakathayo. Engasachazi ukuthi yena ubengigadla kwase kubuyela kuyena. bapho baba bey'ngane njengoba kukanje nje kunesichitho phakathi bona
isimo sakho nabo noma isimo sakhe nowakwakhe sinjani? Hhayi isimo sabo bona sihamba kahle isimo sabo. Mm. Yebo. Nami futhi ngakobami ubudlelwane futhi nakumina kuhamba kahle futhi. Mhm. Kuphela nje ithina esigadlanayo sodwa. Manje awuyeki ngani ngoba phela uyayisola ngale nto? Why ungayeki? Ngoba kuyacaca ukuthi wena unawo unembezo ukuthi niyeke le nto yokuthakathana. Mangiyeka yena angithi akayeki yena ukungigadla yena. I-competition mama. Eh. So uzoyeka ngoba kuyeka yena? Hhayi mina ngeke ngize ngimgadle uma ngabe eyeka yena ukungigadla. Mina ngizoke ngibuyisele iy'nduku zakhe lezi ayey'jikijela kimi ngiyibuyele kuyena. Mm. Uzokuthemba kanjani? Ngoba siyafuna mhlawumbe ngelinye ilanga umbiza simbeke la ke sikhulume naye sizwe ukuthi olwakho uvo lwathini. Ungavuma kuleyo part? Ngingavuma kodwa ngiyafisa ukuthi sigcine kubazali ukuthi basiqoqe sikhulume ukuze siphinde sisebenze njengasekuqaleni indlela ebesisebenza ngayo. Sikwazi ukuthenga ukudla ekhaya ngendlela efanele, sibe happy noma sigoduke sonke ngendlela efanele. Ney'ngane y'jabule ngoba iy'ngane ay'jabuli mayibona nina nibadala ningazwani. Yeah. Mhlambe-ke ke ngibuze nje ngibuzela nombukelo lapha ekhaya. Nenza umsebenzi nobabili no-understand-a, niyapheka, nawe uyapheka, nawe uyapheka. Kuyasinda nithi nihlukane phakathi, omunye asidayise kwenye indawo, omunye adayise kwenye? Akusindi kodwa mina mayizobuyisa imali yami nami engangiyifakile kathi siqale ibhizinisi akunakuba nenkinga ngamshiya, nami ngihambe ngiyoqala eyami ibhizinisi. Uke waxoxa ngalokho naye? Besingaze sihlale phansi bengilindele ukuthi udaba lifike kubazali sikhulume bese siyahlukana-ke naye abe kwelakhe ibhizinisi yami ngibe kwelami. Babukeli bethu emakhaya be-Black Life TV, uhlelo lwethu lubizwa ngokuthi uthakathwa ngubani. Siyaxoxa la noma uyambona ukuthi umuntu othobekile, othandayo futhi ukuthi kube nesixazululo ey'ntweni. Kodwa-ke lolu daba lumi ngenhla ngoba useyakuveza kokuthi bayathakathana kahle kahle. Yena uthakatha udadewabo nodadewabo uthakathana. Kodwa inkinga iyaqala ngokuthi udadewabo amsole, amnuke ngokuthi uyakhunkula. Asazi-ke usasenta njengamanje uthi naye uyathanda ukuyeka, kodwa unento yokuthi uma engayeka udadewabo uzoqhubeka kulimale yena. So asazi ukuthi wakho umbona uthini. Singabona kuyakho i-comment sizwe ukuthi kuthini okwakho ukusho lapha. So uma ngahle kuthiwa ubuyela kumuntu loyo owawukade ekunikeza umuthi wokuthi ubuyisele emuva, uyomcela ukuthi ayihoxise le nto bese uthola ezinye iy'ndlela zokuthi udile nodadewenu, ukubona kungasinda lokho kakhulu? Angicabangi ukuthi angakwazi ukukhipha phela ukuthi yena ubengifakela ukuthi umuntu ongigadlayo kuye kuyena. Umuntu ofuneka ayeke kahle kahle ilo ogadla mina ukuze angabe esagula naye. Uphethwe yini njengamanje, kwenzakalani ngayo? Uphathwa yibhobo, uphethwe yiy'nyawo. Ebusweni nje uney'nduna. Akekho umuntu ofisa ukumbheka. Kuwena kubuhlungu indawo udadewenu enjalo? Ayi phela uyena ozenzile, uzenzile akakhalelwa. But udadewenu uthathwa uwena futhi. Hhayi uyena uyithakatha yena ngoba uyena ogadla mina bese kuthakatheka yena. Mina ngangiqinisa ukuthi into ayenzayo ingezi kumina. Mhlawumbe njengoba nila njengamanje niyasebenza la, umuntu onazi emakhaya nazini ngosisi aba-close abakhula ndawonye abenza into ndawonye, uma ehlangana nani kule situation enikuyona njengamanje, ungazizwa kanjani wena ngoba ninomlando omuhle ekhaya? Eyi khona akukho kuhle ngoba ngasemakhaya bazi sibumbene nekhaya lakithi nje bazi kuyikhaya elifudumele elinomthetho. Kodwa mase siphumile ekhaya asisayiphathi njengoba kade siy'phethe sisekhaya. Ake ukhulume nabantu-ke lapha siza ukuthi uma usanda kuthola nawe ukuthi umuntu uyakukhunkula, uyayikhuthaza le nto ukuthi abantu bayiphindiselele kubantu ababathakathayo? Hhayi mina ngiyayikhuthaza ukuthi uma uthi umuntu uyakuthakatha wena musa ukumthakatha ahambe uye kumuntu ufike uyicuphe ukuze uma ekwenza into kubuyele kuyena. Ukuthakatha nje lokho? Ukuthakatha kodwa umuntu uyena osuke edala lokhu ukuthi athakatheke wena usungaqondile ukumthakatha. Ayi mama, asibonge kakhulu isikhathi sakho, sibonge nangodaba osilethela lona. Mhlawumbe-ke ekugcineni uyafuna kube ne-solution thina singangenelela kanjani as i-Black Life lolu daba? Ngiyafisa ukuthi sihlale phansi silukhulume luxazululeke. Sibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi ukuxazululeka kwalo ukuthi asebenzele kweyakhe indawo nami ngisebenzele kweyami khona sizogcina sibuyele esimeni sasekuqaleni. Kwakuyimalini vele le okufanele kubuyisele yona? Mina ngafaka u-10,000 naye wafaka u-10,000. Kona u-10,000 niyawenza ngosuku lapha eRand?
asikwazi ukwenza 10,000. ngenyanga. Hhayi ngenyanga siyakwazi, siyazama. Le mali ufuna ukuthi mayikhokhela kunikeza nasemtime yonke. Kuyaphoqa phela ukuthi anginikeze yonke ukuze nami ngiyoqala elami ibhizinisi. Mawucabanga mangakunika yonke same time ikhona engasala kuyena uzakwazi ukuqhubeka. Angiboni ukuthi kufanele anginikeze u-10,000. Ngibona ukuthi fanele sihlukanise le mali ebesisebenza sibe siyifake ebhenki sihlukaniselane yona. Naye abe nelakhe ibhizinisi nami ngibe nelami ibhizinisi. Mangenza kanjalo ukuthakathana kuzophela. Hhayi ngiyacabanga ukuthi kuzophela ngicathi lento isuswa umona. Sibonga kakhulu mama, sithemba ukuthi mhlambe isixazululo sotholeka mhlambe naye simtholo sizisiza ukuthi thina olwakho udaba. Mbukelo Black Live TV la sikhuluma khona ukuthi uthakatha ngubani. Uyamuzwa kumama eyinaba le ndaba yakhe. Mhlambe ke nawe novo ongalusho siyazama nje ukumthola isitori sonke. Simlethe nangenkani ke la ezama ukumamanqika kodwa samletha nangukhona. Asizwe ke ukuthi ukuphawula kwenu ukuthini. Igama lami Kix Chaka ngokaluqa. Ake nisale kahle.